Lena yi-pattern yama-expression anama-exponent. Lana-ke okulandelayo sicelwe ukuthi sithole ivolume ye-cube. La sinikezwe ibhokisi lethu. Kule bhokisi lethu bathi ingxenye nengxenye ngo-8xy squared. La loku ongaphansi sizoqala ngako ngu-8xy to the power 2 kanye nale ngxenye le kuthiwa ngu-8xy to the power 2 kanye nobude lale bhokisi esithe sanikezwa wona u-8xy to the power 2. Uma sesiqedile ukwenza kanjalo sizohamba siyocala ngesibalo sethu. La sicelwe ivolume ye-cube yale bhokisi esithe sanikwa yona. Ake sihambeni siyocalana. Esibalweni sethu sizocala ngevolume bese sithatha lo 8xy to the power 2 sifake i-cube le esinikezwe yona. Uma sesiqedile ukuyenza kanjalo, loko kuma-bracket u-8x kanye no-y ngizomthatha ngimise ngaphansi, ingxenye nengxenye izoba no-power 3 le-cube. Ake sihambeni siyombhalana. Lana ngaphansi ngizothi 8 to the power 3 kanye no-x esiphiwe wona, x kibe u-cube nayo, kanye no-y squared uzoba no-cube naye. Uma sesicedile ukwenza kanjalo sizocala ngenombolo njengenjwayelo sithi 8 umphinda ngo-8 impendulo esizoyithola sizothola u-64 esizomphinda ngo-8 somphinda ngo-8 simphinde ngo-4 sizothola 32 bhala u-3 ngapho bese sithi sithola u-5 1 2 512 impendulo esiyitholile sithathe lo x cube bese sithi y squared ngimphinde ngiyo-cube lona impendulo engizoyithola ngizothi y to the power 2 multiply by 3 ngizothola u-y to the power 6. Lena-ke impendulo esithe sayithola yile volume eceliweyo le sithole yona-ke. Ngiyabonga.